Njengoba iqhubeka imibhikisho yokuphikisana nokugcwala kwabantu bokufika abakuleli ngokungemthetho ezingxenyeni ezahlukene zezwe, izakhamuzi zaseSoweto nazo ziphuma umbhidlango wokuthi basuswe abantu bangaphandle abakuleli ngokungemthetho abagcwele kule ndawo kuphinde kuvalwe nezitolo zabo. Asifuni ukuba ngizwe lethu lelizwe salishela okhokho nomkhulu, so asikwazi ukuthi singalibanga. Nokulula ukuthi sifani ilokishe lethu kodwa abantu abanamabhizinisi abaningi abantu bangaphandle. Kanjani umnotho weSouth Africa suvumela kanjani usambele ezandleni? Asi-understand nathi. Sihlangene lapha siyisizwe se-South Africa ukukhala ngenqala sizinda ukuthi asakhona ayiseneli yini abantu bangaphandle abafowethu abase-Afrika siyavuma ne kodwa inkinga la ikhona izwe ngeke sikwazi ukustresha lona malingene ama-South Africans kuphela. Izakhamuzi zihambise uhlu lwezikhalo esiteshini samaphoyisa eMoroka ngezinkinga ezikhungethe umphakathi okubalwa kuzo ubugebengu obudlalubi kule ndawo ezisola kubo abantu bokufika zikhala nangamaphoyisa nenkohlakalo. Umthetho nawo ngendlela osebenza ngawo thina siqiniseke ngoba umthetho nokuthola ukuthi uyayithola igebengu ugcikume nazo uthola ingane zethu ngaleso sikhathi ziyafa ngenxa yey'nkinga zabo labantu bokufika. Ababhikishi banikeze iziphathimandla izinsuku eziyikhombisa ukuthi ziphendule kuzikhalo zabo.